Ukuhamba noJesu kuhle ngoba uyakwazi ukukhula nezinto zihambe zigqame. Uma ngabe ubelethe kulabo abagijima ezweni, uNkulunkulu ophakathi kuwena buyagqilazwa yizwe. Yingakho abantu isimo sabo siphenduka abantu abanjengey'ngane uma usubabeka kaNkulunkulu. Uma ngabe bema ngezinto zenyama, yila khona obona khona ukuthi hayi engathi lo muntu-ke ukhulile la. It's because manje sekhuluma ngento ayaziyo. Ukuhamba noJesu kukuvula amehlo ukuze ukwazi ukubona i-false glory. Ukwazi ukubona ukuthi uSathane sekunikeza impakamo yini, ngoba kuyenzeka sometimes uma ngabe uholwa uSathane ube nalo moya lo wokuthi mina ngimkhulu, ngingcono, angidingi ukuthi ngiyi-explain komunye umuntu. I don't have to take your responsibility. Abantu kumele benze njalo. Uma ngabe uwumuntu ophilayo oholwa uNkulunkulu, uNkulunkulu uyafuna ukuthi abantu bahloniphe, uyafuna futhi ukuthi uyithobe, uyafuna futhi ukuthi abantu bathande, ukuze ukwazi phela ukuthi usebenze kahle kubona. Uzobaseva kanjani abantu ungabathandi, ungababoni ukuthi bawobani? Ngoba indaba kaNkulunkulu it's a two-way street. Okwenza kubantu kulindele nawe ukuthi kwenzeke kubona. Ngale nkathi-ke uNkulunkulu emthuma umuntu ufuna abe nentobeko. Abantu bakaSathane nje iyodwa into ababonakala ngayo, impakamo nokuthanda ukukhontrola abanye abantu. Which is why la kumele understand ukuthi uma ngabe umuntu esezowa uqala ayiphakamise, nasezulwini uSathane wayiphakamisa kanti usezowa. Yingakho uma ngabe abantu bekuJesu kumele beyibalekele impakamo, ngoba abona ngabe singasikuthiwa sekakhuluma manje abazalwane sebeyakhuluma ngama-accomplishment abo emabandleni. That means phela kungaze kuse, ngoba phela uJesu sibusisile ngezinto eziningi ezinhle. Which is why la uma sekuniwe sekulalelwe izwi laNkulunkulu, we have to avoid iy'nkulumo ey'ngasizi ngalutho, ey'khuluma ngathi. We avoiding lezo nkulumo ngoba abantu they spent imali yabo be-ayina no petrol babo beza emasontweni, nezinto ey'ningi beze emasontweni. That means labantu laba already banazo iy'moto, banayo imali emabhenki, banako ukudla, they've made it empilweni, ba-right. Abakulindela ukuthi uma ufika esontweni uphinde uzobatshela ngempilo yakho ukuthi ngi-right, uNkulunkulu ungibusise ngokuthi nokuthi nokuthi. No, they are there ukuyolalela izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu ukumisile wanjengesitsha phambi kwabo. But do understand, la phansi khona odokotela, khona amaloya, khona abashushisi, kukhona abantu abakhulu, ngisho no-president bakhona labahleli phansi. Bakulalele ukuthi njengomfundisi lo uNkulunkulu akuphathise kona izwi lakho, ukhuluma lona yini. Kuhleka inceko kaNkulunkulu ukuthi ibheke ingazuza uSathane, ikhulume ngokwezwe. Inceko kaNkulunkulu kuhle ukuthi ikhulumise izwi, ngoba uma usuma ngolwazi lwala ezweni, kukhona ohleli phansi oprofessor ozokubona ukuthi hayi lo usayingane. Kukhona ohleli phansi odokotela ozosho ukuthi hayi wena usayingane. Khona la imantshi ehleli phansi ekulalele nje. Bonke labantu laba ba-intellectual, but wena okwakho ukuthi uma kwiposition yakho ungangeni kuma-position abanye, ima kwi-position yakho. Your position is njengomntwana kaNkulunkulu, khulumisa izwi kaNkulunkulu so that uNkulunkulu ezovela. Ngale nkathi uNkulunkulu evela, abantu bayabusiseka, bayasizakala. Kodwa uma ngabe uNkulunkulu singamvezi, abantu abasizakali. Kanti abantu sobalapha kanjani na uma ngabe
izinto ey'balulekile esingeke sikhulume ngazo sithi abasibhukhe bebefuna ukukhuluma nathi. Sibhukhwe naye. Awucabange nje nawe usubhukha umfundisi ngoba ufuna ukukhuluma naye. Thina sithunyeliwe ukuthi sikhulume nebandla, silikhokhele ngezwi. We are like servants. Uthi uJesu omkhulu kunani akabe ngomncinyane. Bukani nami ngizile ngizoseva, kodwa-ke as much as ngimkhulu ngiyazi ukuthi umuntu osevwayo yena omkhulu, kodwa mina ngiseva kanye nani. Nani-ke omkhulu akabe njengomuntu ongelutho abe sicashalala ukuze ezokwazi ukuthola even more glory kuNkulunkulu. Abantu abanoJesu i-fake bayibona le kude. Usathane-ke ohamba nama-fake othi iy'ngane zami zinayo yonke into. Kulula-ke uma ngabe umuntu ehambe eyokwenza iy'kweletu mase yashutha ethi impilo yami yinhle bukani. Abantu babuka impilo enhle, iy'kweletu engale abayiboni. Impilo yakasathane-ke leyo. Kodwa ngala uJesu abantu abafundisa ngokuthembeka ukuthi uma uthatha into enza ukuthi kodwa igama lakhe libe clean. Yabo, ngale nkathi uhamba noJesu, uJesu ukwenzisa zonke izinto ngeqiniso. Uma ungala ngokusathane it's either untshontshile noma hlasiphi wenzile okunye, kodwa ngisho ukuthi bonke banjalo. Kodwa uyakufihla lokhu usathane kube sengathi ngakuyena abantu ba-rich. Kanti abantu bonke abankulunkulu hhayi ngoba bekusathane bethola amandla khona. In fact izinto zonke ey'kaNkulunkulu uNkulunkulu uyinika abantu abathandayo. But nale mentality ukuthi usathane unayo yonke into, unemali, abamkhonzayo bathola imali. Baningi abantu abakhonza usathane nabamsebenzelayo sekunemini abangenamali engibaziyo. So umuntu uba notho ngoba livele phezulu. Uma ngingavela ngaphezulu akabi nalo lolo lutho. Into ebengifuna ukuyisho-ke la ukuthi singayiphakamisi, asinikeze abantu izwi, futhi singenzi lutho sizama ukuthi siveze thina uNkulunkulu singamvezi. Uma sisebenzela uNkulunkulu asingazami ukuba fake, asibe neqiniso, futhi asimbheke uNkulunkulu yena yedwa.